Siyathokoza Dlozini. Kule video-ke ngifuna sikhulume ngendlela idlozi exhumane nawe ngayo, angithi. Kusoba khona-ke enye indlela ebaluleke kakhulu eqoqa zonke le ndlela imoya yakho exhumana ngayo nawe. Ngithi yabo lonto. Sona zibalekile kodwa soba khona le main iyona engizogxila kuyona ukuthi eyiphi le main lezi ngaba khona lezi ezinye kodwa uma ingekho le main kuzothanda ukuthi ustrugglishe kakhulu. So idlozi-ke liyafika ngamaphupho, angithi. Uphuphe, amanye amaphupho a-straightforward, amanye amaphupho adinga ukuhlaziywa, amaphupho adinga ukuchazwa, amanye amaphupho adinga ukuhlolwa ngoba phela maningi amadlozi. Angithi khona umdiki, khona umdawu, which amaphupho akhona anzima, akezi straightforward. Kuba khona umakhosi, amaphupho akhona angcono-ke nawo. Angithi ama-straightforward, umakhosi nabo, amanona amaphupho akhona athanda ukuba ngcono. Ithunywa straightforward. Angithi soba khona-ke la isikhathi ukuthi phakeme idlozi mhlawumbe lo mdawu nesithunywa saphezulu, obvious amanye amaphathi ephupho azokudida, angithi azojijeka, amanye amaphathi azoba straightforward, angithi. Soba khona izibonakaliso, into ekwazi ukufika noma udlalele nje mhlawumbe uphethe ubuthongo ocimezile, yabo lonto, kube ngathi ikhonto edlulayo nje, yabo, image edlulayo, izibonakaliso. Sometimes imicabango, umdawu uyayithandaka umcabango, umdawu ufika ngicabanga into eziningi kodwa sesingayenzi sense, into yabo lonto. As long ukukhula ukuthi ukwazi ukuhlukanisa imicabango yakho nemicabango yedlozi lakho kuba ngcono ngoba sometimes wona ngathi ucabanga umbhedo kanti no umdawu, yabo lonto. Kuthi into seyenzeka noma ngekenzeka le ndlela oyicabange ngayo, ingqondo yakho iphinde ukuthi no ngakayicabanga lento noma zange ngicabanga ngale ndlela kodwa iyona ukuthi iphume ngenye indlela ngomdawu isimo semicabango, amadlebe. So ama-voice ithunywa kakhulu nabalosi bathanda ukusebenzisa indlela. Ukuthi ngathi umuntu khona umuntu okukhwazayo, khona oshaya ikhwela, angithi yabo lonto. Iqala kanjani into ezikanjalo? Uzwa ama-voice nje, angithi lapha nalapha nalapha. Kuba ngathi khona umuntu okubizayo sometimes izinto ezikanjalo, angithi. So iyona-ke indlela imoya ikubonise ngayo le. Sometimes izinto ezenzakalayo-ke physical ozibonelayo nawe ezingadingi ukuchazwa, into e-straightforward eyenzakalayo nje. Angithi omakhosi bangena kakhulu basisithi idlozi lenyama, umngunabutho bangena kakhulu into izimo ezenzakalayo basisithi idlozi lenyama, angithi. Sometimes-ke into ifika ngemizwa, yabona. So makuyinto mhlawumbe engekho right, uzwa ngathi liyakushaya igazi lakho, ngathi khonto engekho right, yabo lonto emzimbeni wakho. Umzimba wakho uyakhuluma, igazi lakho liyakhuluma, yabo lonto. So iyona-ke le part ngifuna sikhulume ngayo, imizwa. Iyona ukhiye, angithi, wendlela imoya yakho exhumana ngayo nawe, imizwa. Lokho kunye, angithi, kusukela khona kwimizwa ukuthi kuvuka amaphupho kakhulu, kuvuka izibonakaliso kakhulu, kuvuka imicabango kakhulu, angithi, kuvuka into ezenzeka physically, angithi, kakhulu noma ngenye indlela kwenzeka ngayo kodwa imizwa, angithi, eyilawula yonke lento ngoba ukuzwa khona ukwazi ukuzwa imizwa yakho, khona ukwazi ukubona imizwa yakho, khona ukwazi uphakamisa isandla, khona ukwazi ukunyathela imizwa, yabona lonto. Ngeke ukwazi ukwenza lokho without imizwa. Ilaphi into imizwa, ukunukisa imizwa ngoba nemoya sometimes iyakhuluma ngephunga, uzwa izimele ezithile, yabo, ezingachazela something, yabo lonto, ukuthi uma uzwe isimele uthanda ukuba nzima nakhona kwamanje mhlawumbe onayo into elandelayo izokuchazela ofuna mhlawumbe isimele sokuxhumana nephupho osoliphuphile osazoliphupha, enye iphathi athanda uba nzima nayo leyo. So uma umuntu-ke ohlushwa imizwa, onenkinga emizweni yakho, kuchaza ukuthi konke lokho engikubalile ngabe wakhuluma emadlebeni, ama-voice ekhanda, imicabango ekhanda, amaphupho, ibonakaliso, angithi, into enzeka physical iba nzima. Hayi ukuthi suke ingaveli wena suke uwena ungayiboni ongaxhumani nemoya yakho uma imizwa yakho inenkinga. Imoya kahle kahle isebenzisa imizwa ukuxhumana nawe as wena unenyama, angithi. Soba khona lokho kunye okunezekayo. So ngeke uthi unenkinga kanti inkinga ilaphi kwimizwa yakho. Hayi ukuthi imoya yakho ayikhulumi nawe, inkinga ukuxhumana nawe. Wena awuzwa ngale ndlela ofuna uzwe ngayo, ubone ngale ndlela ofuna ubone ngayo ngoba inkinga yakho ilaphi ikwimizwa yakho, yabo lonto. So konke lokho kwenzakala sekuyafa-ke. Ngiyabonga kakhulu.